uJesu Kristu inkosi Baba. Ngiyabingelela kubaba, ngiyabingelela kumama, ngiyabingelela kubazalwane bonke ekhaya lezwi nasentabeni yendlu kaJehova ngiyabonelela. Baba, ngicela ukuzoxolisa lana. Kunyaka odlule mhlambe lapha ko-Ephreli or May, ngafaka umuntu ekhaya lezwi kanti ngimfaka enambeni erongi. Ngangimfaka ngisemsebenzini ngisebenzisa i-Wi-Fi emsebenzini. Bese ngiyashayisa ntambama. Uma sengibuya ngakusasa sengithola imeseji ethi ngisebenzisa inamba erongi, usungibhalela baba ukuthi ngifake endaweni erongi. Ngithe ngisatatazela ngavele ngashawa uvalo baba, ngatatazela ngasaba. Ngithe kusenjalo ngiyaphendula ngithi ngiyaxolisa, waphinde wangisendela enye imeseji. Ngavele ngadideka ngaphela baba, ngagcina ngingaxolisanga endaweni e-right. Ngiyacela baba ungithethelele kakhulu, ngiyacela noNkulunkulu baba angithethelele. Ngivele ngitatazele kakhulu baba, ngisabe. Ngiyaxolisa kakhulu, uNkulunkulu nje angithethelele baba. Nawe ngiyacela baba ungithethelele nabazalwane bonke. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi, kubaba nakumama uNsibande, ekhaya lezwi nasentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Ngithi uJesu Kristu oyinkosi. Baba, ngicela ukuthula nabo ubufakazi. Okokuqala ngiyabonga nami ukuthi ngibe sekhaya lezwi engingene kulo ngithwele kakhulu, kepha ngomusa kaNkulunkulu ngiyawubona kakhulu umehluko. Baba, ngeke ngahlaseleka ekhaya la engihlala khona. Egaraji bekuthi mangabe ngingena khona ngizwe isisindo ongasazi, ngizwe umzimba usinda ngale ndlela kube ngathi ngithwele. Kuhambe kwahamba-ke kwenzeka noma sekuvulwa umnyango wegaraji ngingasangenanga mina, umoya oqhamuka egaraji ungi-affect-e ngisekamerweni esilala kulo. Bekuba inkinga ngale ndlela ukuthi bekuba nzima ngisho ngiphakamise unyawo ngithi ngiyahamba, umzimba ubusinda. Kepha ngiyambonga uNkulunkulu ngawe baba, ngemkhuleko usiphe yona. Ngiyawubonga kakhulu mina ungisebenzele esimweni ekade ngikusona. Ngiyakubonga kakhulu, siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngawe baba. Izinto ezenzeka ezimpilweni zethu buningi ubufakazi enginabo, kepha ngalo mkhuleko wakho Nkosi, ngalo mkhuleko osipha wona siyanqoba. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu, engathi anganipha amandla niqhubekele phambili. Ngiyabonga kakhulu. Jesu Kristu oyinkosi. Jesu Kristu inkosi, kubaba nakumama uNsibande, ekhaya lezwi nasentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Ngithi uJesu Kristu oyinkosi. Baba, ngicela ukuthula nabo ubufakazi. Okokuqala ngiyabonga nami ukuthi ngibe sekhaya lezwi engingene kulo ngithwele kakhulu, kepha ngomusa kaNkulunkulu ngiyawubona kakhulu umehluko. Baba, ngeke ngahlaseleka ekhaya la engihlala khona. Egaraji bekuthi mangabe ngingena khona ngizwe isisindo ongasazi, ngizwe umzimba usinda ngale ndlela kube ngathi ngithwele. Kuhambe kwahamba-ke kwenzeka noma sekuvulwa umnyango wegaraji ngingasangenanga mina, umoya oqhamuka egaraji ungi-affect-e ngisekamerweni esilala kulo. Bekuba inkinga ngale ndlela ukuthi bekuba nzima ngisho ngiphakamise unyawo ngithi ngiyahamba, umzimba ubusinda. Kepha ngiyambonga uNkulunkulu ngawe baba, ngemkhuleko usiphe yona. Ngiyawubonga kakhulu mina ungisebenzele esimweni ekade ngikusona. Ngiyakubonga kakhulu, siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngawe baba.
izinto ezenzeka ezimpilweni zethu, buningi ubufakazi enginabo, kepha ngalo mkhuleko wakho Nkosi, ngalo mkhuleko osipha wona siyanqoba. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu, engathi anganipha amandla niqhubekele phambili. Ngiyabonga kakhulu. Jesu Kristu oyinkosi. uJesu Kristu inkosi Baba, ngiyaxolisa kakhulu ukwenza i-VN ingakhulumi, shuthi ngigcine ebusuku nginciphisile. Kunento ibingiphusha ithi ungahlala kanjani ungabongi into uNkulunkulu akwenzele yona. So yingakho ngivuka ekuseni-ke sengenza i-VN kanti ngigcine nginciphise ilokhuza la efonini yami. uJesu Kristu inkosi, ngibonga kakhulu ngimusha kule nkonzo, kodwa into engibona yenzeka lokhu ngiqalile ngicabanga beku-October November engifaka usisi. Hhayi, umehluko mkhulu Baba. uJesu Kristu inkosi, umehluko mkhulu ngale ndlela. Mengithena nje uJesu Kristu inkosi, ngifunda kwabaseRoma 10:9 lapho kukhona ukufundeka khona kanje, ukuthi khona uma uvuma ngomlomo wakho ukuthi uJesu inkosi, leli zwi bazalwane Baba ilona ekuyilona engimi ngalo. Ngithi mengilifunda nje njalo nje, uNkulunkulu ngiyabusiseka kakhulu. Ngifuna ukudlulisa lokho nje ukubonga ukuthi uJesu Kristu inkosi. Ngiqale bekuJanuwari umfana wami ezoqala ukwakha indlu, so kuyi-2 zikaJanuwari. Ngeyi-15 yabe isiyaphela indlu. Njengamanje iphelile konke kwafakwa gesi yonke into. Manje ngibonile ukuthi ukuhlala kwami ngingambongi uNkulunkulu, ngihlaleleni ngingambongi uNkulunkulu engenzela izinto ey'nkulu kangaka. uJesu Kristu inkosi Baba, ngibonga kakhulu. Ekhaya lwezi kuyafundwa, kunemfundiso eningi, futhi senginalokho ukuthi uma ngabe ngingangenanga nje ekhalezi ngishawa yidatha, ngiba naleso silonda sokuthi inkosi ngabe namhlanje kuthiwani enkonzweni. Ngibonga lokho nje Baba egameni likaJesu, uJesu Kristu inkosi. Ngiyabonga kakhulu. uJesu Kristu inkosi Baba. Excuse me Baba, ngiphuma emithingini emsebenzini ebekhona la e-office, kodwa before i-meeting iqale bengisikwi-lunch nje encane nenye i-colleague yami, ngicela ukumchaza ukuthi ungumuntu uyinyanga, umthandazi, umfundisi welinye isonto futhi, yabo kulamasonto lawa. Ngicela ungalisho nje igama. Ngathi ngifika la emsebenzini, njengoba senginezinyanga eziwu-5 ngikhona, yena muntu nje wokuqala nje owavele wangibiza nje wathi nje mfundisi. Uyabona shuthi angazi uma ewuhosha yena umoya, kwaba umuntu ozisondezayo nami ngasisondeza kuye, ngoba ngabona ukuthi uNkulunkulu kushuthi into abengilethela la, njengoba ngisendaweni eyamakhaya, inkonzo kakhulu abayikhonzile kulezi ndawo, lezi nkonzo la umuntu ebizwa khona ngoNkulunkulu. Nakhona igama ngicela ungalisho ngoba ngiyazi ukuthi abantu baqonda ukuthi ngithini. Hhayi, sazwana kanjalo. Kwathi ngelinye ilanga efikelwe yiklayenti lakhe, shuthi wayelenzele umuthi thizeni wokulapha. Wafika ethi izandla zakhe zingcolile, wathi angithathe imakha ngimbhalele la ukuthi ngithini, ukuthi umuthi wani. Ngasheshe ngayi-apha ukuthi no, ngamtshela nje emehlweni, ngangamfihlela ngathi mina uma ngiwubhala lo muthi lo, nami sengiyawudayisa. uNkulunkulu ngeke avume, uzongishaya uNkulunkulu uma engenza le nto le. Wathi hawu, ngiya-understand-a, ncese. Ngambonga uNkulunkulu. Baba, ngicela ukukutshela ukuthi namhlanje, so kulida kunamhlanje silokhu sikhuluma, ngimtshele ngezwi, ngimazise ngoba nawe uyakuthanda ukushumayela. Wazi wathi ngelinye ilanga kahle kahle yena akayifuni nje le nto
yokuba inyanga, abe umthandazi, abe yilento, abe yilokhu nalokhu. Kahle kahle yena akasakufuni yena ufuna uJesu, ufuna uNkulunkulu. Namhlanje baba ngimkhulekise abaseRoma 10:9 sisobabili. Wavuma baba ngabuka emehlweni indoda ishintsha. Ukubona ukuthi abaseRoma 10:9 umthinta enhlizweni. Ngasithola isibindi sokuthi ngimnikeze. Ngizomfaka ekhaya lezwi baba, ngicela ukuthi ngimbonge uNkulunkulu. Sibonge abaseRoma 10:9 nesibindi asiphe sona. Siyambonga uNkulunkulu. uJesu Kristu uyinkosi baba. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela baba, ngibingelela nasekhaya lezwi. Nje ngizobonga kakhulu inkosi nje ukuthi isangigcinile. Nakulo nyaka lona ngingenile ngiphila. Ngiyabonga kakhulu. Baba nje ngidlulisa nje ubufakazi ukuthi emsebenzini njengoba uhlala usho ukuthi emsebenzini masingaboshelwa nathi ejokeni linye nabangakholwayo senze izinto ezenziwa abantu abangakholwayo nathi sibe phakathi khona lapho. Mina nje emsebenzini la engisebenza khona bekunesikhathi nje lapho ekade nje abasebenzi engisebenza nabo ozakwethu bengasebenzi vele befike bey'hlalele. Mina ngisebenze bekungekho kuhle baba phakathi kubona. Bengiba nami umuntu omubi, ngifana nomuntu obadayisayo ukuthi mina ngiyasebenza, bona mabehleli mina ngisebenze. Kodwa nje baba nje bekuyizwe kade lingiphusha kakhulu leli kaMathewu chapter 10 verse 28 lithi nje ningabesaba ababulala umzimba benganamandla okubulala umphefumulo, kepha kakhulu mesabeni unamandla okubhubhisa nomphefumulo nomzimba esihogweni. Lolozi nje kakhulu baba nje kade nje likhuluma kimi ngasonke isikhathi. Mangilapha emsebenzini ngisebenze kanti kusho ukuthi umphathi lo wakhona khona la esebenzela khona okuyena indawo engisebenzela kuyona indawo ese-creche. Kusho ukuthi ubebabona ukuthi abasebenzi, mina kusho ukuthi ubebona ukuthi ngiyasebenza. Benginganothisi-ke mina ukuthi uyabona ukuthi ngiyasebenza. Kusho ukuthi nje kulo nyaka-ke wayesesho kumphathi wethu usupervisor wathi hhayi uyababonga-ke bonke nje uyabonga kulo nyaka ukuthi-ke uyacela ukuthi bengezi lapha bezosebenza khona esayithini leyo. Wayesesho wathi kodwa usacela ukuthi kusale intombazane kanje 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 kanje. Kusho ukuthi umphathi-ke mayebona wabona ukuthi leyo ntombazane yimi. Wayesesho-ke umphathi esethi hhayi uthi wena ungaqhubeka usebenze kodwa laba abanye hhayi uyabonga kulo nyaka bangabe beseza bezosebenza esayithini. Ngasala-ke mina-ke nami ngingena nami ngey'nsuku zami, nabanye futhi laba abasalile abawu-2 nabo bangena ngey'nsuku zabo. Wathi ngoba bayasebenza nabo labo. Kusho ukuthi-ke nje ngasala kanjalo-ke ngiyamdumisa uJesu. Amen. uJesu Kristu uyinkosi baba, ngiyabingelela ubaba, ngiyabingelela umama, ngithi uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela ekhaya lezwi, ngibingelela entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Baba ngiphakamisa, ngiza nobufakazi ngimbonga kakhulu uNkulunkulu ngomusa angenzele wona nje kule nyanga nje kaJanuwari. Indlela nje uNkulunkulu angibusisa ngakhona, uyamangalisa, uyamangalisa. Baba bekuthi nje kufika lama-date lawa, umuntu uyobe esegijima nezitsha emizini. Kodwa manje nje hhayi izibusiso ezizayo. uNkulunkulu nje ukudla kuyaphela kungene, kuphele kungene. UJanuwari nje engakapheli ngisho ukuphela baba. Ngendlela nje uNkulunkulu hhayi angiyazi into enje. Ngiyambonga uNkulunkulu, ngiyambonga baba ngendlela emangalisayo. Hhayi namhlanje ngivele ngasaphrayiziwa ubhuti wami nje. Hhayi wavele baba wasishayela nje igrosa. Yazi athi umuntu bhalani into enizidingayo.
into nje engakaze baba yenzeke, engakaze yenzeke empilweni yami. Eyi, ngiyambonga lo Nkulunkulu, ngiyambonga lo Jesu. Hawu, umusa ongaka baba angenzela wona, ngiyambonga kakhulu. Ngiyambonga uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Amen.